So mfethu ngifuna umfowethu la umanukelano akaZulu bambiza ngoLindo. So mfethu ngamgcina mina ehlala kulendla ngazi noma wasengifica wena mhlawumbe ukuthi usehlala kephi. Mhlawumbe noma uhlala naye. Hayi akasekho mfowethu sowamuva lo muntu. Usehlala ngaphi bafu? Khona indlela ahlala kuyo ngabamuva ngamfowethu. Asingakujabulela vele mongasitshengisa la hlala khona because sidinga ukukhuluma naye. Hayi. Hey, ihlala emajukujukwini le ndoda, hey. Le ndoda wayigcina nini le ndoda njobe Indoda ehlala emajukujukwini kanje? Hlala khona la. ngathi akekho. Kwasekhiwa. Ubalo. Wena mfowethu. Ubani? Ungazi mfowethu. Yeah. So bengicela ukuthi mfowethu ekusihlahlela indlela ukuthi kungani mfowethu ucela Ingwe TV ukuthi ikuphekezele uze kumfowethu. Cha bafu ngoba ngicele Ingwe TV ukuthi ngiphelezele lana sizokhuluma nomfowethu. Ingoba umfowethu wena sekaningi imfonela kaningi imbhala ngisho ku WhatsApp akangiphenduli. Kuneyinkinga ayishiye emuva emakhaya adinga ukuthi eyilungise edinga yena. Mina ngimncane kunaye emdala kunami so njengoba ngivele ku Ingwe TV ukuthi ngicela ngilekelele ingoba noma ekhaya usehlulekile memfonela umfowethu akasilalile. Inkinga nje bafu enzima kakhulu washiya enengane emakhaya washiya imithi isile emakhaya 6 years ahambe ekhaya ingane sina 6 manje yakho lo ngane cha kuyona yambafu yakho manje wena uyazi kanjani mina ngingayazi cha phela ngithi wena washiya imithi sekamakhelwane uZandile wamswili so uZandile wafika ekhaya wabikela umama mina ngazi mina inikazi wayo yebo bafa yeba wazi kodwa thina njengomndeni esihlala emakhaya siyakwazi lokho ngoba wafika wazobika isise ekhaya wachaza ingane yakho mina ngangekho mina nathi nje ifoni ngiyayiphatha kodwa azize ngiWhatsApp ngiyakufonela mina bafa ifoni ama uyibona yena angithi mina ngithandana nawe yebo mina ngithandana naye yebo angithi mina ngalala naye yebo wena kuphi lapho uhlangana khona ukudala ukuthi uzungene bafa mina ngihlangana njengegazi lakho yena umuntu mina ngalala naye akaze ngitshele mina ukuthi mina nginengane naye iphutha lapho ukuthi nangaze kutshene kodwa ekhaya wafika wena kodwa wena uyazi ukuthi mina nginengane Mfowethu lolo daba lengane uthi wena ulazi uyaliphika uthi awulazi. Ngiyikhulume mina Mfowethu akukho mfowethu okulungiswayo uma ngabe sikubalekela. Wena kuyajabulisa mangathiwa ngithatha indaba zakini uyiveza lapha ku TV. Mfowethu wena ngakujabulisa lokho. bafu ungangijabulisa awukho umuntu ongenazi. ungali bafu mfowethu bafu siyaxoxa Noma hlala phansi ubafa hlala phansi mntakama mhlawumbe kwenzekile wala nje wena wavuma. Okay mfowethu ahlale phansi. bafu hlala phansi ahlale phansi ukuze lento manukelana hlala phansi mfowethu uzokuchazela uyi-understand kahle ahlale phansi mfowethu. hlala phansi manukelana futhi ikhulunye bafu Okay.